Babiyan, ndaba ezithi. Ukhona umhlaba wamaNdebele enginikezele ngawo. Ukhona ndaba ezithi. Kungenzeka kanjani ukuthi umlungu agubhe igolide kodwa umhlaba ngenawo? Usho ukuthi manje uma igolide lilapha esigodlweni, nakhona bazongena bazogumba. Yebo ndaba ezithi. Lotsha. Konke lokhu kungenxa yakho. Vala amadle bami. Wangixhopha amehlo. Isizwe samaNdebele usikhaphele kufeni. Nkanani? Ndaba ezithi. Msuseni. Ndaba ezithi. Kula wena Helem. Wena Helem, usenza umuntu kaNkulunkulu. Kanti wehlukile kubadayisi. Angisafuna ukuphinda ngiyibonele nja. Singitshela amanga amaningi. Kodwa ngikhosi ngeke efulathile mina. Awu, dokotela. Ulimi soluthombulukile. Ah.